Yeah. I-birthday yakho. Cela nje Yeah. ukuthi happy birthday ungasichazela nje usitshela ukuthi usuneminyaka emingaki manje. How young are you? Yeah, I mean, i-support yabantu abanganga lapha you don't really get it eGoli thina sicula isiZulu kakhulu. So you don't really get it eGoli. Mabengaka it's like it's too big for us. Yabona. So as in combination as Sanibonani siyanamukela kumculo online leli ke ikhaya likaMaskandi ke Afropop kanti igama lami ngwaneswa kwaMayeza. Namhlanje nginiphathele uXolwa Stallion. Bhuti wami sawubona? sanibona sinjani. Ngiyaphila sikwi-birthday celebration yakho. Yeah. I-birthday yakho. Cela nje Yeah. ukuthi happy birthday ungasichazela nje usitshela ukuthi usuneminyaka emingaki manje. How young are you? Hayi ngeke akuseyanga sithi njengoba nje sengiyinsizwe engakaphela yabo lo nyaka ngena ku West 32. Yes, so sengimuntu omdala njengoba ungasaboni nje sengiveza nentombi notshwala ngisho ukuthi hayi sengizama ukukhetha inkosi. Njengoba usuna 32 uza nini uba nkosikazi? Umakoti. Yebo. Hayi mhlambe ngizomveza nje before June nje kanje. Awusukani madoda. Into right impela siza. Butama abantu baphumile ngobuningi babo ngikubonile uperformer. How are you feeling? Like usuku lakho lubile lento kade ufisa ukuthi libe yona noma Yeah, I mean, i-support yabantu abanganga lapha you don't really get it eGoli thina sicula isiZulu kakhulu. So you don't really get it eGoli. Mabengaka it's like it's too big for us. Yabona. So as in combination as uMaskandi wonke abakhona into encane ekhuthuza abondlondlo everyone amachita awogajeni abangisupportile. Yo dog, this is just too big. Yeah. I'd like to say thank you to amachita nabantu ngokuphuma. I mean ukholelwa kuthina is enye into. Uyazi ukuthi na masidayisa umculo suke siyocela every time asicula, suke siyocela bafethu na umculo wethu. Bese abantu niyasiposta ke nani basibone lapha. Hayi kodwa bafethu siyabonga kakhulu. Yabona umsebenzi wenu ungana nabantu baphumile futhi ngiyabonga kakhulu sisi. And then but what can we expect from you nje manje? Are you dropping anything soon? Are you working on something? Singalendala ini nje ku music wakho omnandi ngendlela esimangaliso. Yeah. No, at this yabona ke manje ke sengihambe ngelinye igiya ke manje. Ngoba sengikhona ukurelease umusic ezoxola, ngikhona ukurelease ezoStallion. So njengoba soqala uMarch ngiya drop iEP yami, it's not even an EP, it's an album. Nice. 12 songs. Nice. Has almost every Maskandi artist there, but it's that's not big. Maskandi, it's Afropop. So, you know, I have like quite a number of projects I'm dropping. Yeah, I also like run a label now, so all the boys are dropping. About they're dropping, yeah. Beautiful. Last question. If you were to choose nje fethu other than each genre oyipushayo njengamanje, would you choose amapiano or 3-step? I wouldn't choose any of this. Can we please get something else like this? Yazini mina as umculo